Kule exam question, isibalo sithi simplify the following expression fully. Unani la? Une-racial expression. One-racial expression, nento kumele uyenze. Kumele uthole into ekuthiwa i-lowest common denominator. Ngoba kuthiwa la siya add. Akuyona i-multiplication, akuyona i-division. Ma-add noma usubtracta kuyakuphoqa ukuthi uze la uthole i-LCD. Sizwana. Uthola kanjani i-LCD? Oqala, kumele uqale ubheke ukuthi kuma-denominator akho ukhona yini i-expression edinga ukufactorize. Mayikhona qala ngayo ufactorize and then usuzokwazi ukuselecta i-LCD yakho in peace. Siyabona. Lana ke sino x squared minus n. Oyini? Oyi-difference of two squares. Le difference of two squares singakhona ukuyi-factorize. Masiyi-factorizer izofactorizeka ibe u-x minus 3 no-x plus 3. Angithi? Faka ngapho x minus 3 no-x plus 3. Thola kanjani konje lento le? Faka i-square root la, ukukhiphela lo, ukhiphele nalo. Faka i-square root la, ukhiphela lo, ukhiphele nalo uzofaka ngapha. Bese la i-sign kumele ihlezi ku-opposite la, yabo? It's always plus no minus. Ukuze mase ubuyela in reverse, mase u-expanda uzokwazi ukubuyela ku-minus. Okusho ukuthi i-difference of, i-sum of two squares awukwazi ukuyi-factorize. Awukwazi ukuyi-factorize. Awukwazi nje ukuyi-factorize u-x squared plus 9. You cannot factorize that. Sizwana. Kumele uyigade i-mistake eyenziwa abantu abaningi leyo. Yofuna ukufactorize i-sum of two squares. Sinobani ke la? Sino x minus 3 squared. Yeah. Mawusulana ke usufuna i-LCD yakho, angithi. Ngathi silungise lo 2 lo usuwabhaleka kabi. Usufuna i-LCD yakho. LCD yakho kunendlela okuyithola. Uqale ubheke steps sokuqala. Uqale ubheke kuma brackets okufanayo. Lo nalo uyafana ngithi. Focusa kulona, usho ukuthi sofocusa kulo nalo. Kulabo abafanayo. Lo uhlukile siyeza kuyena. Siqala ngalo abafanayo. Kulabo abafanayo uyacompareisha ama-denominator ke. Ukuthi qala ngama-exponent awo ukuthi anama-exponent akanjani. Lo no-exponent 1, lo no-exponent 2. Uzothatha lokho okune-highest power. Sezwana. I-denominator ene-highest power. Kulezi ezifanayo. Uthatha kona kodwa uzokufakwa kwi-LCD yakho. Sezwana. Kodwa ke ukube ukwi-situation ethi ayibe kanje. Athi ngibekise. I-situation ethi ayibe kanje. Uyabona la ukuthi khona u-highest power 1 nala u-highest power 1. Uzothatha 1. Only take 1. One of these. Awukuthatha okuningi, uthatha nje okukodwa.
uyongena ukufaka kweni kwe-LCD yakho sizwana. Lana kodwa ke ngoba sine le enosquared sothatha le enosquared kuphela. Lo lumunye siyamshiya ngobenjalo. Bese ke usuzodila nale denominator ehlukile, iphathi denominator ehlukile. Ukuba x plus 3 uhlukile. Nawo uzocontributor kwi-LCD yethu, uyamletha. Usho ukuthi i-LCD yethu izoba nalo nalo. Sizwana. Suyambhala ke la. Sibhale i-answer yethu ilandelayo. Kosetshenzwa ngempela ke manje. Ila udinga khona ifocus ngempela ke ukuze i-final answer yakhe ibe right. Sitheni? Sithe sino squared la plus la angithi x la u-x la sibe no 3 la nala u3. Siyabona LCD yethu njalo le. Sesifuna ini na? Sesifuna ama numerator. Ukuze sithole ama numerator ethu kune approach noma ngithi kune procedure omele uyilandele ukuze ukuthole ama numerator akho. Step 1 uzothatha i-LCD yakho uyidivide ne-denominator ye-term leyo usuqondane nayo. Uzothola i-answer lapha angithi leyo answer uyayithatha uyimultiply ne-numerator yaleyo term leyo osukuqondane nayo udila nayo. Uzokukhiphela i-numerator yakho entsha. Ozobe usuyayithatha ke usuyayiphuntsha ke la. Yeso. Repeat the same process to another term futhi. Yabo? Qala nge-term yokuqala ulandele ngesibili. Yabo? Asenze njalo. Se-apply le formula yethu. Part yokuqala ke. Iphathi yokuqala LCD yethu nayi. LCD yethu ayishintshi. Ikanje u-x minus 3 squared angithi. LCD divided by i-denominator yethu yale term yokuqala. I-denominator term yokuqala u-x plus 3 x minus 3. Siyabona. Sifuna i-answer ke lapho. Sifuna ubani u-a angithi. Na sila. Lo uzokhansela lo ikhansela okukodwa kala bese kusala u1 u-x to the x minus 3 to the power 1. Yeah. Kuphuma bani? Kuphuma u-x minus 3. Kodwa nje. Angithi answer yethu leyo. Bese uya ku step 2. Step 1 lo. Step 2 uyayithatha ngithi leyo answer uthi x minus 3 times i-numerator yaleyo term esidila nayo. Ethe sidila nayo term le na i-numerator yayo. Numerator yethu u3. So multiply no3. Uyasitshengisa leso step leso la uyaphuntsha la. Uzokufaka njengoba kanje njengoba ngibhalile kanje uzokufaka la. Kodwa mina ke ngizoseqa le step ngiqhubeke ku step esilandelayo ukuze ngingamoshi isikhathi. Yabo? Kuzoba 3x minus 9. Siyamfaka ke la 3x minus 9. Siyabona?
uyaphinda the very same thing usukwenza kule term elandelayo, usufaka i-denominator yakhona. I-denominator yale term elandelayo u-x minus 3 squared, angithi sifuna ubani? Sifuna u-a wethu. A wethu uzoba ubani? Lo uzokhansela lo, uzosala u-x plus 3. Bese ulandele ngo-steps 2, uzothi u-x plus 3 times i-numerator yethu yaleyo term ewubani? Ewu-2. Siyabona? Yokukhiphela u-2x plus u-6. Siyabona? Usuzoyiphantshela lana-ke. Wena-ke kodwa njengomfundi uzoqala utshengise le step list la ukuthi uyibonile lento le kumele uyenze le. Bese ulandele ngale step list. Sizwana? I-sign vele it's positive, akushintshi. There's no need ukuthi lokhu ngifake ama-brackets-ini ngintanta. Ngoba kuzobuye kube positive kanje. Ya. Masulana-ke usufocusa ekutheni usu-add ama-like terms. Ama-like terms-ke wabona kanjani? Ama-like terms wabona ngokuthi ube nama-variables afanayo, including ama-exponent afanayo. Lokho uyak-add. Yabo la i-variable iyafana nama-exponent akhona ayafana, uyak-add. Lokhu ngama-constant kwethu nakhona uyahlanganisa. Asenze njalo. Kosikhiphela ba? Kosikhiphela osikhiphela sisibone la u-3x plus u-2x, loyo kuba u-5x. This will be 5 this will be 5x. Siyabona? Bese uthi minus 9 plus u-6. Minus 9 plus u-6, that will be u-minus 3. Siyabona? Bese-ke i-LCD yethu remains the same. There's no need uku-expanda. That will be a waste of time. Siyabona? Sino 3 ngapha, nala u-3. Nala u-3. Ya. Isibalo sakho siphelela la, sigcina la. Ukumele uwazi ukuthi ama-marks akho lele kuphi. Uzothola imaki lokuthola i-lowest common denominator. Bese uthole imaki lale step lesengithe esibalekile kumele usifake sokuthi unobala. Ngithi bese sino-3 ngoba no-x minus 3. Leso step uzothola imaki sela khona etc kanje. Uzothola 1 2 3 final answer nalini imaki layo uthole ithotho yakho. Ubese ungichazela ukuthi ikuphi la usala khona ukuze solungisa. Siyabonga.